Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthethene izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekukhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekukhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa ngumshana wakofuze Fulele omashiya amahlangathi azoshumayela umzukulu kaMdumo igaba elimabanga lizalo uthumbu la Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe uPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjo. Kuhlala kuyintokozo ukuthi sifike la ku channel ethe enkulu Impunga yeSintu TV. Nanamuhla kangihambi ngedwa ngihamba noBhubesi. Bhubesi asibingelele mnewethu. Hayi siyabingelela. Obingelelayo ke uBhovungane. uBhubesi elibhonga kuduma into abangiyeka sizi. Isizukulwane ke noMashingila kaBango. Siyathokoza, siyavusela, siyabingelela kubona bonke ababukeli beMpunga yeSintu TV. Yeah. Bhubesi mnewethu. Bhubesi. Yebo. Yeah, ngiyabumemeza. Bhubesi yazi mfowethu ukhona into la engifisa ukuthi ke sikhulume ngayo. Nakuba lento engifuna ukuthi sikhulume ngayo Bhubesi mhlawumbe abanye abantu bengeze ukubona ukubaluleka. Kodwa umuntu ohlakaniphile uzokubona ukubaluleka. Yeah. Uyabona njengoba Bhubesi silekelela abantu sinenkinga esibhekene nayo. Nathi sabantu esidinga ukulekelelwa sinenkinga. Abelaphi banenkinga ababhekene nayo. Abantu nabadinga ukwelashwa banenkinga ababhekene nayo. Yeah. Yiblo nkinga. Naye inkinga ngizoqala ngenkinga esibhekene nawo thina njenganabantu esiphila emhlabeni. Yeah. Thina sabantu la sihlupha khona sihlupha ngokuthi asinalo ulwazi lokuthi kuhle ukuvikela kunokwelapha. Abantu bazi ukuthi into enhle ukwelapha. Abazi ukuthi khona into ekuthiwa ukuvikela. Wena ngisho hey uthulile. Kunomuntu Bhubesi osukumela into zakhe. Ngoba kusekuze kwakhona umonakalo. Iningi labantu. Hayi iningi labantu linjalo. Lisukuma ngoba naku sekukhona umonakalo. Lisukuma ngoba naku sekukhona into embi eyenzakalayo. Yeah. Usefuna ukolapha umonakalo owenzakalile. Kanti umonakalo kulula okanye ukwenzeka kwawo kuba into encane kodwa mase kufanele kulungiswe. Yeah. Sekuyinto enkulu futhi egcina ithatha isikhathi. Yabona thina kwa risk management ngoba phela nasesikoleni sayo. Yeah. Kwa risk management wena Bhubesi. Yabona kwa risk management siyibuka thina into ingakenzeki. Sithi kunento enje engase yenzeke. Mase niqhamuka nama mitigation measures la. Exactly banama control in place. Yeah. Uyabona? Awukwazi ukuthi uzothi wakhe ngezansi komhosho. Bese ungabi nawo umselo uzothatha amanzi wabuyisela eceleni. Ulinde wena ukuthi izulu lozelina amanzi angene kwakho ngaphambi kokuba. Ngenkathi ulinde izulu lizelina amanzi angene kwakho azokwenza umonakalo omningi. Mhlawumbe agcine ehamba nayo indle yakho. Namhlanje Bhubesi ngifuna sikhulume nabantu ukuthi akufanele ukuthi ulinde kube khona inkinga ngaphambi kokuba usukumele into zakho. Hamba uye kaSibisi. Into zakho zizinhle. Ufika uhlolele ukuthi yini engase iphazamisa impilo yakho. Uhlolele ukuthi yini engase ivimbe impumelelo yakho. Uyabona lo? Namhlanje ngifuna Bhovungane sikhulume ngokuthi mnewethu kubaluleke kangakanani uma umuntu right ukuthi usukumele into zakho. Ngoba lokho kukuvikela izinto zakho. Ngiyafisa ukuthi abantu sibakhuthaze mnewethu. Lento le ifana
nomuntu mephila yeah kubalekile nje ukuthi mhlambe once a year uhambe yekudokotela ozokucheck umzimba akucheck nje akucheck yonke into hayi ukuthi uzuye ngoba usugula cha uhambe nje uyocheck umzimba ngoba phela sokhumbula ukuthi khona umoya lo thina esulaphayo bese kuba khona umzimba odinga nawo okwakho uyayizwa lonto nje ukuthi kufanele waphuza amanzi kufanele udle ukuze ukwazi ukuphila uyangithola so kubalekile ukuthi umuntu uhlale uyicheck wena igazi lakho ucheck ukuthi unjani uyaphila yini uyayizwa lonto le nalana ke futhi ke ngokomoya uthenga imbiza zokuchatha mawuyinsizwa uchathe imthambo uphalaze ungalindi induku iziwe uthi ngoba naku wena isiwile induku manje usufuna ini usufuna igobongo hayi ufune kulona yabona nje mina ngizokwenza isibonelo ngami mina yeah mina ungayifica imbiza uma ufika lapha kwami nemail yeah cha phela vele ke i-standard email i-standard ithuluzi la wonke umuntu wesilisa umuntu wesilisa ongenawo nje la kahamba ethenga and akusho ukuthi masune-mail okusho ukuthi wena usuwumuntu obhizi kakhulu ngezocansi cha eyakho eyokuyihlanza wena ukuthi imthambo yakhe iqaqele ungabe umuntu nje unyuke epassage kanye akhatha iyona ke lento bhube sesikhuluma ngayo ukuthi ukuvikela kuhle kunokwelapha yazi ukuthi uzothatha nje email nje ufake nje ulwandle yayizwa ke lo ngitshela ke ngolwandleke yeah uma kuukuthi kulwandleke mhlambe ke uyalenqene kukhona ikhambi la balibiza ngomagumede yeah uzolihlanganisa nje lekhambi uligcobe nje chathe ngalo thatha inhlaba uyigcobe okanye uyomise khona nentuma yazi intuma ayintuma izobabulala eyingozi ngoba manje intuma ifuna ukuthi uyisefe kahle yeah ufuna uyisefe usazi nesikali isineke futhi ungayifaki kakhulu ngoba manje bese bayifaka kakhulu bese iyababulala ungcona inhlaba ngcono thatha inhlaba uma kuthiwa imanzi uyigcobe ufaka amanzi abilile bese uyachatha uma ukuthi yomile uyibilise noma ungagcwalisa ke email ayinankinga inhlaba kanti namanzi nje afudumele yabo amanzi nje afudumele ukuthi awunazo lezi zinto noma ufisa ngelinye ilanga ukushintsha ungasebenzisa imbiza ungasebenzisa inhlaba kodwa bangathola ulwandle bathola ulwandle number 1 ufuna kuqaqeke ulwandle number 1 kakhulu ngoba manje nanalo wasawut anyana yeah uyabona odlala indima enkulu la yeah izinto ezinjalo bhubesi uthola ukuthi umuntu usenenkinga manje sekonakele ikhane sukuma ke manje ke ikhane efuna email ngoba naku manje sekuthayi lapha uyayizwa lonto le akusenzi lutho uyazibhubesa ukuthi kunomuntu othola ukuthi usebenza kahle uma esebenza kahle lo muntu avukelwe izitha emsebenzini kanti kube umuntu ohlala azikhathaze ngento zakhe ungafika ukuthole lokho ukuthi uzohamba isikhathi uvukelwe izitha ngoba lokho kuvukelwa izinto kunembangela bese uyatshela ukuthi le mbangela le ezokwenza ukuthi uvukelwe izitha u1 no2 no3 yenza ukuthi bese uyakwenza zingasavuli lezo zinto uyabona kubaleke kakhulu umuntu nje akangathi mekhamba kahle mase ya relaxa bayahlupa futhi labantu othola ukuthi idlo ziliyabagidela yayizwa lonto le ngoba abanaki baze banganaki namaphupho yayizwa lonto le uthola ukuthi umuntu abantu abadala bayamvulela izinto bayamqaqela izinto bayafika nangamaphupho bamvezela amanzi ikakhulukazi abantu uthola ukuthi lokho ephupha amanzi phupha angayinaki leyo nto la ethi ayibeke eceleni kuyothi ngokuhamba kwesikhathi la khona izinto seyibophile mase yaqala ezohlola uthi umuhlola vele isalukwazi sithi kade ngangikhuluma nalomuntu lo uyazi naphubesi baze bakhohle yabona umuntu izinto bazihamba kahle abazisukumeli izinto abazisukumeli ezithinta impilo yabo ukuthi bayozwa abazisukumeli ngisho ezasemsamo uthola ukuthi lethonge limgidela akalenzeli lutho akazi ukuthi lobani mhla izinto zakhe zashona phansi esencenga nakhona futhi ulindele ukuthi lizibuyise manje wena usehlala u5 years ephakelwa enikwa kodwa engenzi lutho hayi ngeke futhi asingayenzi leyo nto musu kusukuma ngoba na ungasenamali usukufika manje impela ndaba
usuwile ufuna sokuvusa nakhona futhi usubuthola amathenda wena amamiliyoni ufika manje usuwile wena manje usufuna sokuvusa nakhona awusezukwazi nokuthi ushiye inkomo emakhaya kanti ke masuwile phela uze phela ndaba ukuthi usuyaxoshwa semvini abaningi vele kodwa kahle la sikhuluma nalomuntu othola ukuthi izinto ehamba kahle uma kuukuthi inkinga futhi labantu akhamba kahle abanaso nesikhathi sokubuka lamavideo nayo vele khamba kahle uza wabona umuntu ngoba naku eseqalekile esegooglile kodwa abaningi ke bhubesi la bakhona la kumpunga yese bakhona mnyoyo hayi bakhona kakhulu uyabona uyazi mina bhubesi ngibuke ngempela ngibone yabona la kumpunga yesintu hayi yabona abantu bakhona futhi izinto bazisukumele abaxakekile futhi ba right kakhulu amahasha bawagibela uyabona ukuthi bahlupha ngezinto mina ngize ngenze ngabe isibonela abanye babo umuntu ngimenzele isibone ngithi uyazi ukuthi kukhona abantu abake bafike lapha emphelandaba abangaswele lutho kodwa basukumela izinto zabo ngoba izinto bafuna ukuzeza ngendlela elungile wena kodwa unakile yazi wangikhumbuza omunye umntwana yazi ukuthi khona umntwana osekwafika ezohlola sathi mesihlola naye kwavele nje abadala bathi cha ayikho into wrong ngalomuntu yonke into right mkhuthaze umtshela aqhubeke enza ngalendlela enza ngayo wangibuke emehlweni sisiwathi ngathi ukhona yini wena okuhluphayo wathi hayi cha nami ukuthi ngirefer umngani wami okadezini ngathi mina abadala bathi wena yonke into right qhubeka uyiphathe ngalendlela oyiphethe ngayo uqhubeke uhloniphe uqhubeke wenza izinto ekhaya uma ubona isidingo sokuthi kube khona into oyenzayo ekhaya ukwenze lokho abadala bajabuliswa yilokho bajabulile ngempilo yakho yezwa akubona ukuthi uma uyohlola ngaso sonke isikhathi uzothola inkinga hayi kuyenzeka nje uma kuukuthi ukulayini right nethongo lakho nezithunywa zakho nemoya yakho kuyenzeka nje ufike uthi kuyahlola vele kuthiwa nje yonke into right qhubeka mgqugquzele lo muntu aqhubeke enze okulungile hayi bafowethu nodadewethu besingaqondile ukugeqa amagula kodwa besiqonda ukuveza la ukuthi kuhle ukuvikela kunokwelapha musu ukulinda ukuthi kuze kube khona inkinga ngaphambi kokuba usukumele izinto zakho zisukumele inkinga ingakabibikho ukuze kuqhubeke njalo inkinga ingabibikho uyabona ukuthi qhubeka iflow impilo qhubeka iflow impilo ngoba ngempela noma kufika okufikayo ukufica ukulayini kodwa ukufica kwiposition yakho bese kuyenzeka vele umuntu uthola ukuthi lenzeke iphutha uyabona nanalento ke yokujaha abafowethu ngiyafisa mina ukuthi engathi singangajaha uma sifisa ukuthi izinto zilunge ikakhulukazi zokhulumela ke emphelandaba mangifike mina wathi ukhuluma nami ngakutshela ukuthi kuzolunga kusuke kuzolunga linda wena ungalindeli ukuthi kuzolunga kusasa abantu bakho basuke bezwile mina nginazi izilwane ezogudluza ithongo lakho kube izona ezihamba phambili zigijime kakhulu phambili abantu abadala bayahlala phansi abantu abadala baplane ukuthi lento oyifunayo bazokwenzela kanjani hayi ukuthi wena manje uzohamba manje uhambe wehla wenyuka mina uma sengishilo ukuthi kuzokwenzeka kusuke kuzokwenzeka yabo uthinte enye into ukuthi abantu abadala bayahlala phansi babonisane bacubungule bavumelane babheke wonke amaside ukuthi lo muntu mesemnika lento simnika kanjani uzoyiphatha kanjani ikephi la ingasimlimaze khona babheka yonke into leyo nto ayithatha usuku ngubani ngoba phela ayikho into oyithole ovela iqatha kufuna qhamuka umuntu akufaka ethubeni elithile kufika umuntu mangithe mina uzowuthola umsebenzi uzofika umuntu athi awuyazi kuyaqashwa endaweni ethile usungena kanjalo basebenziseke manje bahlala phansi bafune yonke leyo nto ukuthi umntwana wethu somnika kanjani lento somnikeza yona nanokuthi lo msebenzi awufunayo u-aligned yini nalento esimlethele yona emhlabeni ngoba phela kuyenzeka kwesinye isikhathi uthola ukuthi uzofuna umsebenzi wokusebenza ka-Telkom ufuna umsebenzi wokusebenza ka-Shoprite kodwa uthola ukuthi awukho aligned nalento oyizele emhlabeni bahlale phansi abantu abadala bayabuka ukuthi ayibonanga umuntu ebhizi efaka ama-CV uyasicela uyaphahla ufuna lo msebenzi cha thina semdinga la uyezwa lento ebhizinisini ukuthi aphathe abantu hayi ukuthi ayophatha uyazi izolo bekhona omunye unjiniya la uma efika lo engineer lo ukhala ngomsebenzi uthi akawutholi sabe sesixoxa ngamtshela ngithi ayazini wento eyinkinga
ilo mjiniya yonke inkinga osumbekela wena into efanele uyenze yamukela isipho sabantu abadala uma ususamukela isipho sabantu abadala bese niyaxoxisana nabantu abadala ukuthi wena ufuna umsebenzi ukuze ungajahi ukuthi ufuna umsebenzi unqaba into yabo ngeke uqala kubona uqala kulento oyiphiwe kulento oyilethelwe emhlabeni kunjalo wayamukela leyo nto then usuya negotiate nabantu abadala ngoba impilo esifisa ukuyiphila vele ayifani newethu kuyiqiniso ukuthi siyabasiza abantu ngokuyimisela nangokuyinikela kodwa kunezinto ngeke ube nazo ngokusiza abantu uqinisile indaba yokusiza abantu inkinga konje kubusika nje ayikho into enzima njenganokuthi nanga umuntu kufanele ahamba emanzini kodwa manje kuyabanga njengoba emanzini nje uyena onenkinga kodwa nawe uzogcina ungena ngoba phela ngeke ukwazi ayikho futhi enye indawo ushawe impophoma lapho kube ngathi imqondo uyafreeze madoda bafowethu kunzima so ipoint ezaba ukuliraise la ukuthi uma kuukuthi umuntu kakhulukazi ofuna nomsebenzi bheka qala ukuthi yini oyizelwe emhlabeni bheka qala ukuthi abantu abadala bafunani kuwena ebese uqala ngaleyo nto leyo ungayenza leyo nto yabantu abadala usuya negotiate nabo usuyabacela ukuthi isikhathi esesiphila kusona ke manje izinto seziyabiza nama repo rate ayanyuka inani yanyuka ngiyacela abantu abadala ngoba ngiyazi ukuthi namakhosi anithani nanokuphathwa ngiyacela ukuthi ningivulele amabhizinisini uyayizwa lo usuyaqala ke amabhizinisi kodwa umsebenzi wabo ube nezinsuku nesikhathi ozowenza ngaso hayi kubesa siyiphethe lembenge mnewethu umbukelo wempunga yesintu siyacela ukuthi uthathe lo mfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu siyacela futhi ukuthi niqhubeke njalo nisubscribe ku-channel yethu enkulu impunga yesintu TV bovungana bakuthola kuphi abantu mabekudinga abantu bangithola kwaNdengezi kwaNdengezi la eThekwini endawo kuthiwa isePitoli not Pretoria yaseGoli but iPitoli yakwaNdengezi eThekwini bese ngiphinde ngitholakala naseGoli eKrugersdorp futhi eGoli ngitholakala ngoLwesine uLwesihlanu umgqibelo bese kuthi kwaNdengezi ngitholakala ngeSonto umsombuluko uLwesibili asibonge kakhulu ke mbukelo impunga yesintu siyacela ukuthi uqhubeke njalo subscribe ku-channel yethu enkulu impunga yesintu kuyona iseThekwini kwaZulu Natal lapha enkabeni yeTheku kuWestdock inombolo lezo lokuzibona zivele izabhubesi zibhaliwe ezempunga yesintu zibhaliwe uyakwazi na ukuthi uyithinte nifike nizohlala phansi nichushisane nixoxe nibonisane sixoxe ukuxoxa okujulile ake sithi ke nje impunga